Nina bedlozi elikhulu enahlengwa nabuthwa ngomusa kaMveli ngangithonga enkulu. Namhlanje isihloko engifisa sikhulume ngaso sizobheka isiduli. Ngabe isiduli siyini futhi sinamsebenzi muni futhi sihlanganaphi kakhulukazi nabantu kule ndima yokwelapha kwendabuko. Isiduli ke lesi sisuke siwumhlabathi ohamba uwakhelwe izintuthwane ube yingqumbi. Lezi zintuthwane imvamisa kuba umuhlwa othanda ukuzenza, kodwa kuya ngokwahlukahlukana kweintuthwane ezakha isiduli, azakhiwa umuhlwa kuphela. Kuleli ke labangoni umhlabathi ojulile lona, umhlabathi onamandla, ngoba ngisho nendlu yomthethadlozi, indlu yabantu abadala, yayigandaya ngaso lesi siduli. Kwakuyona sasisetshenziswa ngoba kunenkolelo yokuthi kusuke kungafani, kusuke kungayona nje inhlabathi efana nezinye izinhlabathi. Isiduli kusuke sinamandla okudonsa nokumumatha imimoya eyimkhokha ngokwahlukahlukana kwayo. Isiduli siyakwazi ukususa okuthize, isiduli siyakwazi ukuvala okuthize. Lapha ke ndimeni yokwelapha kwendabuko kuye kutholakale umelaphi ehambe eyogeza umuntu emgezele esidulini. Lo onjani umuntu ogezayo esidulini? Lo muntu othola ukuthi kunamathunzi, kunezibopho phezulu kwempilo yakhe, kangangokuba mhlambe kunezinto lamathunzi amanye ubelethisiwe lo muntu wona. Sizokukhumbula ukuthi ukubelethiswa komuntu kusuke kuvuswe into ethize umoya, bese ke inabelethiswa kulo muntu. Kungavuswa isilwane, kungavuswa isidalwa, kungavuswa futhi umunci uphile phezulu komuntu, ngoba imimoya lena ebisivuswa ngokuba kuthathwa amakhubala athize bese kuthiwa ayembathe noma ayibelethe lo muntu. So uma sekulashwa lo muntu ke lo wayelashelwe esidulini egezele khona, ngoba siyakwazi ukumumatha nokudonsa lemimoya. Sasilekelela ukuba umelaphi mayemhlambulula ngempande sikwazi ukuyidonsa lento siyigcine kuyona. Isiduli ke siyahlonishwa ngoba sifana nenhlabathi yebomvu. Kunezikhathi la isiduli singathintwa khona, kunesikhathi la isiduli sizilwa khona. Abantu abadala ke ababehambe phambili abanikwa lobuciko bokusebenza kwendabuko okungokhokho bethu amadlozi asingeneleyo, siyeke sithole ukuthi kwakuhamba uma kwethwasa ihlobo lisasingathintwa lesi siduli. Kulindwe uma ukhumbula kahle, uma kuthwasa ihlobo lapho eseqala khona duma izulu. Uma selingenisile ihlobo sekungaqalwa kwakusondelwe futhi esidulini. Ngakho ke leso sikhathi sokuthwasa kwehlobo kwakungasondelwa ngoba kwakukholelwa ukuthi sasingadonsa ngisho umphezulu ukuba usondele kumuntu, sasingadonsa ngisho umoya wezulu ukuba logezelwe khona udonsa isishozi manje. Ngakho ke lesi siduli lesi sasizilwa ngaleso sikhathi. Asikhumbule bantwana bedlozi ukuba sike sakuveza ukuthi isiduli lesi siyamsiza ukulahla umuntu mayilahla izinto ezimzima abelethiswe zona. Lezi zinto esithi ziyalahlwa. Ukulahlwa komuntu kuhlukene izigaba eziningi nengendlela eningi ngokwamaziko ethu thina abelaphi esenza ngayo. Khona umuntu olahlwayo alahlwe ngenyongo nangempande. Khona umuntu olahlwayo alahlwe ngempande iyodwa. Manje kuyahlukana ukuthi umelaphi yena ngokweziko lakhe noma ngokwesabelane sona unikezweni. Kodwa isiduli lesi njengoba ngeke ngachaza ngathi sihlone igaba embili. Isigaba sesibili siyakwazi futhi isiduli ukuyovala. Siyakwazi ukuvala umuntu, siyakwazi ukuvala umkhokha isiduli. Ngakho ke sisetshenziswa ndlela zonke. Kuya ngokuthi wena inhloso yakho uyakusona uyokwenzani, usisebenziselana. Baningi ke kamuva
abathanda ukuthi mabefika esidulini bese besebenzisa ekulweni izimpi, kakhulukazi mhlambe umuntu uvala izitha zakhe, uvala abathakathi, uthothi esidulini sezosebenzisa ikhandlela elimnyama, ikhandlela elibomvu njalo njalo, acuphe ngisho nezitha phezulu kwesiduli. Konke lokho kuyasebenza ngoba ngishilo ukuthi simkhakha mbili. Ngakho ke ngizoweluleka ukuthi ke uma uyokwenza into ethize esidulini, sebenza phela uqede, ungashiki umahlapahlapha ngoba kuleyo ndawo indawo enobunono, indawo enamandla awo ngokwemvelo. Asingenzi ubunuku, asizihlonipheni iziduli. Okwesibili, okunye nje ngithanda ukudlula kukho kungathi okwesibili, iduli ziyahlukana. Khona isiduli esiba khona nje ehlane noma ebaleni, kube khona isiduli esimila phakathi ehlathini. Lesi siduli esivala imkhokha ilesi siduli esiphakathi ehlathini, kodwa isiduli sokulahla izinto ilesi siba sebaleni. Ngakho uyehlukanisa lapho. Uma uzovala umkhokha usebenzisa lesi siduli esiphakathi ehlathini, kodwa uma uzolahla usebenzisa lesi silapha ebaleni. Abanye beketholakala beyididanisa ethi ngifuna isiduli esimhlophe, omunye ethi ngifuna isiduli esibomvu, ngifuna isiduli esimnyama. Kuya ngomhlabathi lowo. Akusikho ukuthi esibomvu sinamandla ukudlula esimnyama. Esimnyama cha, kusuke kungumhlabathi nje lokho. Ngiyathemba idla amaningi esakeni ngesihloko sethu besikhuluma ngaso sithi isiduli.